Lona-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-42 Season 1. Kusemini kwaDlamini kuyaphithizela. Baphambana egcekeni inkulu into eyenziwayo la ekhaya. Selokhu abuye uSakhile esibhedlela bekulokhu kuzanywa kuqongelelwa ukuthi bekwazi ukulungisa kuyizimfuno zabalelo luthuli lomhlaba kanjalo nokushweleza emaphutheni abanawo. Namuhla-ke usuku okwenziwa ngalezi nhlambuluko ukuthetha kwamacala kanjalo nokushweleza. Bengagcinanga lapho kodwa baphinde benza ubulungiswa bayozendlala enyangeni uMehle Mamba ngesibhozikazi esimhlophe okwakuyisa esifunile ukuze kugezeke igama lakhe kanjalo namazi ayiziswana aphuma egameni labo oDlamini ngenxa kacijini. Kuthe sekwenziwe konke zaqhubeka izinsuku uSakhile sebuyelile nasemsebenzini wethonga sekuba yikho nje ukuxhumana kumakhalekhukhwini nothandiweyo wakhe. Bakhuluma nje kuheleza umoya wokwethaba komunye nomunye njengoba kwase kuyizikhathi zokuphela konyaka sekuyizinsuku lapho nabasebenza kwaNdonga Ziyaduma bejojile behlile ngezikhathi zoncibijana ngenhloso yokuzojabula nemindeni yabo. Kanti nasey'koleni kusuke sekuvaliwe abafundi sebephuma nkalo zonke ngokuhlukana kwezindawo bebikele emakhaya bebodwa babikele emadolobheni ukuyovakashela othandiweyo babo kanjalo nabazali babo. Namanje-ke isikhathi sanobuhle sokwehla esuke endaweni yaseNyukhasela ebheke eShowe. Wayejabula kwengane ibona unina uNobuhle ngenxa yokulangazelela ukubona isoka lakhe emva kwesikhathi eside bagcinana kanti ekugcineneni kwabo ukumbona kwakungekuhle njengoba uSakhile wayiyalela nje. Zedlula iy'nsuku zishaya zokwehla kwaNobuhle nebala ehle hamba nabafowabo bonke njengoba kwase kusele izinsuku ezimbili nje for ukuthi kube usuku lukaNcibijane. Kwaba ukufika nje uNobuhle babe sebehlela indlela yokubonana ngobumnyama yena nesoka lakhe. Yize ezinhlelweni zabo babengeke babonane kaDlamini kubo kaSakhile kodwa babegabe ngokuthi bazobonana noma ngabe imizuzu emihlanu nje kuphela kube kulungile ngakubona inqubo nje mabebonene. Babazi kahle ukuthi kubona kwakuyisikhathi esikahle lesi sokuthi babonane njengoba bonke abantu babematasa ngokujabulelana emva kwesikhathi eside bagcinana kanti futhi bebodwa nje abayigcinca ngey'nkambi y'kaFaro beqhakambisa ele festive season. Ngalokho babazi kahle ukuthi akekho nje wayezolokhu ebanaka ikakhulu ohlangothini likaNobuhle njengoba abanye wabo babengazinakwazi bezigxilele ebumnandini. Nokuthe lingafika usuku ababevumelene ukubonana ngalo babonana injabulo ibhalwe emehlweni komunye nomunye. Babehlele buqamama nakubo kaNobuhle phansi kwesihlahla wena owabona amajuba amabili angahlukani. Ukujabulelana kwabo kwaze kwabenza bakhohlwa nayisikhathi ababenqubelene ngaso ukuthi ngeke beseqe ekuthenini bebuyele emakhaya kungaze kubonakala ukuthi abekho. Nokuyilapho phela okwazi kwaba ukukhala kocingo lukaSakhile olwalumyalela ukuba ngaphuthuma ekhaya ngoba uma wakho ufuna ukumthuma endaweni ethile khona ebusuku benonqoba njengoba beyizingane zabafana nje. Kube nzinyana-ke komunye nomunye sekumele bahlukane acwebisa amehlo Nobuhle kubonakala nje ukuthi useyibambe ngiyinkopi inyembezi. Sithandwa sami, ngihamba nje inhliziyo yami ayivumi iyala ukuhlukana nawe. Ngifisa ngabe zonke izinsuku zami zokuphila ngiyichitha nawe ebuhleni nasebubini ungasithezwa duze nami. Kodwa njengamanje kuyasiphoqa ukuba samukele ukuthi ukubusa kothando lwethu kusanomkhawulo ongaphezulu kwamandla ethu esingeke futhi sawulawula. Kanjalo futhi okufanele samukele ukuphila ngaphansi kwawo ukugwema udlame nokuchitheka kwegazi elingenasidingo. Ubonile sithandwa sami, ngicishe ngendela kwelamathonga ngenxa yabantu abathile abangazi nakuqonda umsuka wothando lwethu nokujula kwalo. Ngibhlungu impela sithandwa sami kodwa angifisi ukuthi ngikushiye kanje okanye ungishiye ngedwa kulomhlaba. Kodwa-ke ngalokho kuyofana nokuthi ngibulawe ngiphila uma ngase ngivumele lento njengaleyo. Ngaxetshulwa enye ingxenye yami yokuphila okanye ngithi isizathu sami sokuphila. Ngiyakuthanda kangonezi futhi angifisi ukulahlekelwa wena nanini nanini. Kube kuSakhile ebambene noNobuhle ngezandla owayesecwebisa inyembezi nje emehlweni edame ephakamisa ikhanda ebuka isoka lakhe aphinda alifake phansi futhi ngenhlonipho. Nami nginjalo sithandwa sami, ngibhlungu nginjalo soka lami kodwa
kuyaphoqa ukuba ngikudedele njengobusho. Ayikho into engingayenza. Angifuni uqamba amanga, inhliziyo yami ayivumi, iyenqaba futhi iyenqaba okugcina. Futhi uma ngabe ngicabanga ukuthi ngicishe ngakuswela ngenxa yesandla somndeni wami, ngikhuluma nje ngabe ngiyinhlwabusi. Ngabe ngidunguze ebumnyameni, ngeswela ukukhanya. Ngeswela uthando lwakho, ngeswela ukuzwa iphimbo lakho, isineke onaso, impatho onayo kanye nakho konke nje oyikho engingeke ngakuqeda. Kodwa kungenza ngizizwe ngiphelelisiwe uma ngabe nginawe. Kukho konke, kodwa ngibonga ukuthi umdala uphinde walipha ithuba uthando lwethu. Wangipha ithuba lokwamukela uthando olusuke ebilinzi ukujula kwenhliziyo yakho. Ngazibophezela ukulamukela uthando lwakho. Namanje-ke ngiyazibophezela futhi ukuqhubeka ngilamukele uthando lwakho, ngilicelele luhlume, lumile, lube njengezintaba. Ngikuthande ngize ngikuzalele izingane eziyovundla kwesami isibeletho, izintombi nezinsizwa eziyokwembatha ububele bakho nempatho yakho, nokuyize eziyokwenza lembatho yintokomalo nenjabulo uthando lwethu olungenamkhawulo. Ngiyakuthanda soka lami. Unobuhle ekhuluma lamazwi esebambene ngezandla benoSakhile. Uthandwa yimina Khabazela, Ngonezi, Mumbo, Cwabeka Ihlandla. Uthandwa yimina mkami. Kuqhuba uSakhile nokuyilapha amanga khona evalelisa. Waphuza amanzi ewolentshe okwencane iphuza amanzi eside isikhathi lesi begomoshelene.